Samenzi ephuza umlaza ngameva sinibelele sinamukele ke phina la wethamele khona i1 KZN TV igama lami ke nguphiwe ngwakwamthembu namhlanje sinyakatho esifundazwe saKwaZulu Natal sikwaTembe sikwangwanase nokuyilapho khona ke ngempela ke uqhubeka ke umkhosi wamaganu umkhosi ke lona owaziwa kulesi sizwe njengomkhosi ke womthayi kula khona kusuke kubonga kakhulu ke ngempela ke isivuno samaganu siyazi ukuthi amaganu ayifruit kanti iyona into ke eningi netholakala kakhulu kule ndawo kumbe ke kule region esikuyona esenyakatho yesifundazwe saKwaZulu Natal sitheke uma ngabe sindizela la si1 KZN TV sathi asifisi ukuthi ngempela ke sikwenze mhlambe uyisole ngokuthi ayibanga ingxenye yalolu suku ukuthi sikwazile ukuthi sikhulume kakhulu nababalekile nabathinteka kulolu suku esingabalona ke inkosi uMabhudu Tembe ngempela ke ebekade ke iletha ke umyalezo wayo othinta ke lolu suku ukuthi ngabe lusho ukuthini ke kulisona ke lesi sizwe lusho ukuthini ke emphakathini njengoba ke kuvakasha cishe izizwe eziningi ke ezakheleke amazwe ase-Afrika asithole inkosi sithi ke abakhulume asibonga kakhulu umsakazi kanye nabalaleli imini ibonakala inhle usuku lwethandane namhlanje umhla ka14 February sitheme simema abantu sakubheka nakho lokuthi asingabalahlekisi ngamathuba okuthandana nabathandana nabo asenzele umcimbi uhambisane netheme ekhona sibonga ukuthi abantu besihloniphile nanesimo sezulu singesihle kahle kodwa ke mesibheka sitholile ukuthi akusona isimo sizosixaka isikhathi eside kuzoba nje okwesikhashana bese siqhubeka kahle nomsebenzi liyapholisa ke nokho bokushisa kulezi insuku ezedlule so ke konke kubonakala kukuhle sikulungeleke ukuhamba lolu hambo lomgubho sesihambe iminyaka neminyaka izinkumbi zabantu zitshengisa khona ukuthi lo msebenzi umlando ezizwe nezizwe sinobukhosi base Eastern Cape obusuke all the way from eMthatha beza lana nje ukuhlonipha lo mcimbi lona okungabahlobo bethu nokho abaziyo ukuthi igalelo lalo mcimbi lingakanani bafuna ukuzofundana nabo sineyinkumbi ezisuka emazweni angomakhelwane ahlala hambela lo mkhosi lona so akukho kushintshile konke kubonakala kusesimene esihle futhi kuyajabulisa ngendlela isasa selibonakala ngayo ngumzinto kaBhungeni esuka kwisizwe samakhonjwayo eEastern Cape sihamba nonkosi uVulisango Gwadiso aVulisango siyinxalenye yalomsebenzi omkhulu kangaka umkhosi wamaganu kwesizwe sikaTembe ngokumenywa kwesisizwe lo ndithetha likhulu kakhulu ukuthi ukuba sizobona asinawo elisiko nalo mgubho kwelala kuthi kwase Eastern Cape sizofunda kube into esichulunga into kubana isintu nesithethe nesiko kuba imvelaphi yalomsebenzi lisiko nesithethe nathi siphuma sibuyele emva siqonda bathina singaqalisa kanjani nathi ukuvuselela wethu amasiko nesithethe kweliyala se-Eastern Cape Mbukeli ke lo mcimbi ngempela ke ube impumelelo ngenxa ukuthi ke kukhona ke ezemvelo KZN Wildlife nokuyilabo ke futhi nabo esikhulume kakhulu noma kabanzi nabo ukuzwa nje ukuthi ngempela ke benza njani ukuqinisekisa ukuthi ke lesi sihlahla okuyisona ebesisihlani ke namhlanje okuyisihlahla ke somganu ngempela ke siyavikeleka kuzona zonke ke izindawo njengoba besho bethi inselelo enkulu esibhekene nayo ileyo ukuthi ke endaweni ezifana neziqeku ke isona sihlahla ke esithandwa kakhulu izilwane ezifana ke neindlovu kodwa ke endaweni ke engaphandle umphakathi usakwazi ukuthi ke usivikele usithande njengalendlela ke okufanele ngempela ukuthi ke usivikele ngayo njengoba ke iminingi nemikhiqizo ephuma ke kusona ke lesi sihlahla nabo asibathole sithi ke abakhulu imiganu mfowethu ezinye zehlahla ezifana nazo zonke thina njengoba sonke imvelo songa yonke into sithi yonke into ayigcinwe yongiwe okuhluke kakhulu ke ukuthi isihlahla sithinta iculture mawula emanguzi ngoba ebukhosini bakwaTembe kuba nekhathi la isibungaza khona othola ukuthi sihlangana ndawonye siphuza ubuganu sidla ubuganu so leyo nto ke iyenza ukuthi kuhlangane abantu basemhlabeni lingane nabo bonke nje sizohlangana ndawonye sibungaze ubuganu
kodwa into enkulu ukuthi siyabanxusa abantu esiphila nabo ngaphandle ukuthi imiganu le kufuna siyinakekele. Ukhumbule ke imiganu ke mfowethu ayigcini ngokuthi siphuze kuphela utshwala. Kunemfula lapho yazi bathi uyimfula lezi uyathola imfula la ugaye bese niyapheka fundi nizishebe kube isishebe endle esikhaya. So idlala irole enkulu emphakathini ukuba khona nje kwemiganu ngaphandle. Nakuba ke uthola ukuthi ngaphakathi kwenye indawo eziqiweni imiganu ithola ukuthi yancipha encishiswa ukuthi kusekhona indlovu uthola ukuthi mase zidla ziyawuphula umganu hayi inhloso ukuthi ziwubulale kodwa sona isuke ezidla bese uthola ukuthi leyo mganu lesiyalimala iyaphuka. So lokho sikulidela usengaphakathi ishort imganu. Kodwa ngaphandle ke siyakhuleka kakhulu ukuthi emphakathini asibambisaneni sigcine imiganu siyonke imiganu ngoba iyimvelo and yasihlanganisa ngoba sihlangene namhlanje. Mbukeli ke asikusho ukuthi sikwazile nanokuthi ke sikhulumisane ke nochancellor waseNdlunkulu yena ke uMelusi Zondi nokuyilapho khona ke echaze kakhulu ngokuthi ke ngempela ke angathini ukubongela ke lomkhosi ukuthi ube impumelelo ngaphambi ukuthi ke esilandise noma asitshele ukuthi njengoba sazi ukuthi ke inkampani uThonga-Thulethe ukubuzele ke ziyinkinga okholele ekuthenini ke abantu abaningi abamnyama balahlekelwe ke imisebenzi ikuphi ke abazokusho njengoba ke noma abazokwenza njengoba ke ihhovisi lakhe selikwazile ukuthi ke likhiphe ke istatement mayelana ke nakho lokhu siyafisa ke ukuthi simthole ke uMancinza sithi ke naye abakhuluma. Siyabonga kakhulu ngibingelele indlulamithi ngibingelele abantwana baseNdlunkulu ngibingelele kakhulu abantwana bakaTembe amakhosi akithi wonke ayingubo endlulamithi silapha kwaTembe namhlanje umkhosi wamaganu siyazi ukuthi unomlando lomkhosi isizwe sakaTembe sihlangene indlulamithi sithumile ukuthi sizoseka inkosi uTembe ngoba samakhosi kubalekile kulesi sikhathi esiphila kusona ukuthi sisekane sikhumbuze abantu bakithi ngenqubomgomo yobukhosi kanye nokuyiphatha ingakho ke silapha sizoseka inkosi ngakho konke. Lonto ngicinga uba iza kwenza ubuhlobo phakathi kwesizwe samakhonjwayo nesizwe sakaTembe noZulu wonkala enkhona ukuze kuba kubalulekile ukuthi amakhosi ubukhosi thina kwemnyama sisondelelane ngoba amasiko nesithethe wethu akakhukananga kuyacaca ukuba thina singabenguni njengamanguni uyabona ukuthi okunto kuthweleyo akuhlukanga ukuthi akuhlukanga nokuthwala la okuhlonipha isiko lithe ukuthi sijabule kakhulu uba sibe inxalenye yalomgubho omkhulu kangaka subona okokuqala. Enkosi. uMancinza uphinde wazwakalisa ukudumala ngemuva kokusabalala kwenkulumo ethi inkampani uThonga-Thulethe isenhlelweni zokuba iliquidate nalapho kuzolahleka khona izinkulungwane zamathuba emsebenzi ikakhulukazi kubantu abamnyama. OkaNondaba uthi ihhovisi lakhe liphezulu kwezinhlelo zokuhlangana nabasemagunyeni kule nkampani ukuze kulungiswe lesi simo. Ibhlungu into esiyibonayo njengamanje abantu bakithi basebenze kakhulu enkampanini uThonga-Thulethe amathuba omsebenzi futhi awekho kuma sizozwa kuthiwa inkampani enkulu kanje eyaliquidatewa kithina kusiphathe kabi ingakho ke mina njengoba ngithunyiwe indlulamithi ukuthi abantu ngempela abadinga usizo kwaZulu sizokwenza kuthina okusemandleni ukuthi sibasize njengamanje sizofuna umbhemu ekuthiwa uGumede Robert siyokhulumisana naye ukuthi lokhu kudlala kwabo ngalendlela asikuthandi thina umuntu omnyama sibonile kodwa ukuthi liquidation yenzeka ngoba kade business race kwihlezi masizwa kuthiwa sekuthathwa imali eziningi abantu bakithi kodwa bakhokhela thina sithi ngisho ngathi inkampani iphila kanjani kodwa ngeke sivume iwe kodwa futhi kuma sizothola ukuthi kukhona abakhokhelwayo kakhulukazi aboendlebe ezikhanyilanga abantu bakithi bengakhokhelwa lokho ngeke sikumele sizolwa sizohamba sibafake nasezinkantolo kodwa ngeke sivume ukuthi inkampani enkulu kanje abantu betshala omama nobaba bephila ngokutshala kwaZulu bese sibona amathuba omsebenzi lahleka ngale ndlela sizomfuna simthole simnxuse ukuthi akahambe namabhenki akwazi ukuthi asizane nawo ukuthi leya nkampani iseveke ukuze abantu bakithi baqhubeke baphile. Ngaphambi kokuthi ke mbukeli siliguqise uhlelo asikubalule ukuthi ke lo mcimbi kumbe ke umthayi walonyaka ukwagubzelwa ke
ziyinsongo nezinkinga ebese ngempela ke ziletha ungabazane lokuthi kungase kwenzeke ke ungabi khona umthayi waka 2026 kodwa ke ngempela ke inkosi okuyiyona ke ebheke isizwe sakwaTembe inkosi uMabhuti Tembe sikhulumile naye ukuzwa ukuthi ke lezi inkinga bekuzinkinga ezikanjani futhi bekuzinkinga ke eqhamuka kuphi bakwaze kanjani ke ukuthi balwisane nazo ukuze ke lo mcimbi uqhubeke ube impumelelo nalapho sasho sithi ke abakhulu isimo nje engibona ukuthi uma abantu befuna ukupractice intando yeningi ngendlela engekho kahle bokwenza izinto ezingekho emthethweni so ke umuntu akanake izinto zabantu abanenhloso zabo ngoba bezwakale beabantu abakhalazayo kanti bayabantu abanokunye abafisa ukuthi bekuphumelelise engeke nokho kuphumelele ngoba yonke into ihamba ngomthetho awumane ube yinto ongeyona ezweni zonke igaba zibekiwe ngokusemthethweni so ke siyabona ukuthi nanendlela asebenza ngabe ezenze udlambedlu boqoqwa ke ingalomthetho ngoba iyona into sithembele ukuthi ayilungiselwa ngahambi khona kahle siwazwile ke amahemhemu akhona athi bokumenyezelwa ukuthi umcimbi awusekho nanani ukuxova nje isimo somphakathi nenhliziyo ezisuke zijabulela ukuthi siza kulomcimbi nokho ke bajabhile ngoba nakho umcimbi uyaqhubeka futhi konke kubonakala kuhamba kahle siyethemba ukuthi ngelinye ilanga uNkulunkulu obakhanyisela nabo bebe nabo ubuntu ngoba lobulwane obonakalayo bukhona abubuhle kahle hlena kodwa ke siyethemba ukuthi yonke into iyoqonda kuhamba kwesikhathi ibuzwa inkosi uTembe ngezinsongo ebezibhekiswe emkhosini womthayi iveze ukuthi phambilini bebeziqonda izikhalazo zomphakathi njengoba bekuzikhalazo ezithintana nezimfuno nezinsiza zomphakathi kodwa kamuva kuyadumaza ngoba lokhu sekukhomba ngenjumbane isihlalo sobukhosi kukho konke esikubonayo nesikulalelayo isikhalazo besithanda ukuzwakala ngaphambilini bebekhalaza ngedingo zomphakathi sasukumela phezulu ke nathi sithi silekelela abantu abakhathazekile bathe besuka bejika base beqala manje sebekhuluma ke ngesihlalo sobukhosi kubonakala ukuthi hayi impike lena eseceleni asibadedele kulokho ade bethi bakufuna uhulumeni uzobalethela khona ngoba kuyona nento elethwa nayithini emphakathini Home Affairs Traffic Department nokunye inqala sizinda leyo kelethwa uhulumeni kodwa besobalekelela ke njengabantu abakhalalazela umphakathi edingweni zomphakathi so ke njengamanje sesiyabona ukuthi hayi lena sesibhekana nayo iyona elingene thina ke uma ngabe benza lokho abakwenzayo kulungile soqondisana njengendlela ofanele siqondisana ngayo ngoba akekho umuntu ozomukela omunye umuntu emdelele ezedlulele ezingeni lokuhloniphana okubalekile ukuhloniphana mase kudlulile kulokho ke hayi ke sekubonakala ukuthi uqondiswana kanjani ukuze izinto zilunge kahle Mbukele ke uma ngabe sekushayile isikhathi ke la siye sibonge kakhulu ukuthi ke ube ingxenye yalolu hlelo okusukela ekuqaleni ngempela ke luze lifinyelele ke ngasemapheselweni sikulethela ke ukusuka kwalo ke nokuhlala sifisa ukuthi ke ube ingxenye yalo kodwa isikhathi ke sokuthi ngithi nina abasuba singungubele nyaka nasibhoboka umuntu yakuzizwa indaba usikhipambela kulaleni esixhosheni kwaceza undaba ohloma ehlathini obenjengohlanya umphanyela ngalingakaphumi kondulo lathi maliphuma la seliphuma nengazi zamadoda igama lami nguphiwe ngokwaMthembu besithi abakhulume sikwamhlabelingana sikwangwanase saliguqisa ngakho ngivumeleni ngiguqe siguqeni sonke siyothi sukuma kwebe kusolizayo inkosi enibusise